Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunento engifuna ukuthi ngibeke umbono wami. Bengibuka spiritual healers, traditional healers. Isizathu ingoba ngisuke ngabuka ishow le kaGogo Skhotheni ledlala kuMoja Love, kodwa ngiyamazi ku-social media. Nabanye gogogo nomkhulu ngiyaye ngibalalele mabenze ama-live video. Mangiyitholile leyo video ngiyayibuka. So okunye kokubalulekile before siqhubeka ne-video, ngiyahlonipha wonke umuntu nomuntu wenza lokhu okumsebenzelayo, ngikholelwa kanjalo. Nanokuthi-ke umuntu ulandela lokhu okumnikeza ukuphila la empilweni. Asikho isidingo sokuthi mhlampe khona ongaphezulu or khona ongaphansi, khona ongcono, khona ohlonipha ukudlula omunye. Nokubeka imbono, sibeka imbono because nathi singabantu siphila kusona isikhathi la kwenzeka khona zonke lezi zinto esizibonayo. Kodwa futhi-ke sinembono, inhlonipho singayilahli. Sengiyaqhubeka-ke. Bengibuka ama-video-ke shuthi ogogo nomkhulu, abanye ogobela bekhuluma ngokuthwasa. Into engifikelile mina ngibona ukuthi iphutha likubona abantu abadala laba abaphambili. Why ngisho njalo? Ngizolinganisa nge-KZN, ngithatha i-KZN kube isibonelo. La e-KZN nami ngiphuma e-KZN, ngase-KZN ngumZulu. Ngizothi-ke asilinganise ngathi-ke la e-KZN singamaZulu. Kube nezibongo eziwu-5 okuyibongo eziwu-10. Ngoba kunezibongo eziwu-10 amakhaya ahlukene la, kodwa ikhona into mhlampe e-common kuthina sonke ngoba singamaZulu. Mase kuba nendaba yesintu, nendaba yomthetho yasekhaya, isiko okusiko. Why-ke ngithe iphutha ngilibona noma ngicabanga ukuthi laba kwabaphambili. Uma ekhaya, mhlampe ngithi ekhaya uDube, umakhelwane wami uMhlongo nomunye umakhelwane uNgcobo. La kaNgcobo nakaDube nomhlongo kuzoba nesangoma. Angithi uma kuba nesangoma or inyanga, kubuya isipho salo ofike ngaphambi kwakhe. Why lo ophambili engathathi umuntu wakubo amenze or ayenze i-assignment naye bobabili bayiqede nabanye abaphambili? Ngoba into engiyibona manje, kunabantu la abawogobela uthola ukuthi useye enkantolo kune-case ye-rape. Kunomuntu la okuthiwa ugobela kuthola ukuthi kunamanyala asekhona futhi akwenzakalayo. Bamthathelana umuntu bamisele. Angisho ukuthi angiyihloniphi njalo i-process le kagobela nokufundisa, ngoba bakhona benza ngeqiniso kodwa bakhona futhi abanamanga. Asizukuphika-ke lokho, asizukusho ukuthi phela manje ngoba nakhu kuyinto endala nento ehamba nabantu bakithi abangasekho sokusho ukuthi izohamba ngohlelo. Siyabona ukuthi kukhona ukuganga okukhona. Mawulalela nje izangoma zikhuluma la online, enye into usuzuyitshela ukuthi hayibo phela i-copy and paste le. Okunye uthi hayibo yi-movie-ke le. Yini ngathi manje sesitshelwa nge-Nigerian movie or African movie. Nokuthi futhi laba abagcwele online, hayi bayancipha ukukhuluma ngokuphila, bayancipha ukukhuluma ngezinto ey'philisayo. Banalento yokuthi bafaka umoya wokusaba, fear kubantu, nalento yokuthi hey, mina sengiyi-powerful because ngiyisangoma and ngiyayazi into engiyikhulumayo. What if lento oyikhulumayo yinto nje eyakho nabantu bakini kuphela? Ngiyibuke lapho ukuthi yazi iphambukile, kodwa futhi-ke sizothini ngoba yaqala kanjalo? Ngoba mhlawumpe omunye umuntu use-impose imithetho nemikhuba yakubo kwabanye. Uyabasiza kanti uthatha imikhuba yakubo useyifundisa lezi ezinye iy'ngane. Bayaphuma lapha esikoleni badungekile, abazi ukuthi benzani, yimikhuba yakubo. Phela ngithi lapha emakhaya kunemithetho ngemithetho ehlukene. Mhlawumpe abanye kubo bakhula benza izinto zokuganga. Agcine umuntu ephume kulelo khaya okuganga kulona kwenzeka abe yisangoma. Useqhubeka
abogobela hlampe yakhuphukele phezulu, aqhubeke useyafundisa, useqhubeka nenkohlakalo yakubo, usezoyifaka ngapha. Bayafika abantu ngapha bezofunda esikoleni, bafunzwa lento eyuganga kwakubo, imikhuba yakubo. Ngoba okunye akusilo usiko noma usiko noma isintu, imikhuba nje yakini. Ukuthi hlampe phela-ke wena bewuyingane bowungazi ukuthi lento beyenziwa kini iwuganga. Manje sekufika isikhathi la sokuthi kusebenza o-social media. And enye into-ke ethusayo, angazi noma ngokuthi iyathusa noma abantu abayinakile. Khona lento le yamaphupho, angazi noma ngizoyichaza kanjani. Yabo amaphupho, khona izinto nje ey'jwayelekile nami engasho ukuthi iphupho elithini lichaza ukuthini because ugogo wami wayewazi amaphupho uma ngabe wakhula nogogo. Kodwa futhi akusho ukuthi hlampe ngoba sengazi amaphupho awu-20 noma ngaphezulu senginesiphiwo. Yingoba ngiyakwazi nje lokho ngoba uma ngakubuza ekhaya ngoba ugogo wayewazi amaphupho, bazongitshela ukuthi lokhu kusho ukuthini, lokhu kusho ukuthini. Kodwa akusho ukuthi senginesiphiwo. Akusho ukuthi ngoba nakho singamaZulu and siyazi ukuthi abazali bethu or abadala ngaphambi kwethu babe nezinto ababephila ngazo, sekufanele siphoqe sifune into engekho. Ngoba manje sesifuna into engekho sekuyabonakala manje. Uyabona ukuthi nje lo u-expose ubani, lo u-expose ubani. Kanti ukube nje iqala emuva, umkhulu uma yethi uyabuya nesipho sakhe, akabuye enganeni ayisebenze yena nengane beqede isebenze-ke into e-clean. Ukuze umkhulu uma kuwuye lo nesiphiwo sakhe esho ukuthi mina ngangiphilisa. Mangangiphilisa kwazi ukuthi leli idlozi eliphilisayo lenza ukuthi manje laba bafuna ukushaqa yonke into, ngapha usizo othakathayo, ngapha usizo wenza umkhuba, ngapha usizo olaphayo, ngapha babuka ama-rituals kuma-movies, sebezowathatha bawahlanganise nobungoma. Siyayilalela lento, siyayibuka ukuthi hhayi ngeke, ayibuyi phela kubazali bethu. Angithi laba abadala bangekho abazali bethu ngoba abantu basekhaya. Nathi phela sesiyayibuka nje sihlaziye impilo ukuthi hayi kwakungeke kodwa ukuthi omkhulu babenza izinto ezingamanyala kanje. Uyayibona nje lento leyo yokulimaza abantu, kwenza izinto ezimbi, siyayilalela sithi hayi ngeke. Phela uma wukuthi yiyo ebuya komkhulu asisabeke. Engithi sizogcina sesingasayihloniphi, sesiyiqhelanisa nayo ngoba phela siyabona ukuthi lento le izwakala iwukukhohlakala. Yini la sithi khona you are a spiritual healer or a traditional healer? U-80% wezinto ofuna ukuziveza la online izinto esithi amanyala thina. Izinto esithi phela lezi ziyasabisa, umoya omubi lo okhuluma ngayo. Yini kube njalo? Unciphe kwinkulumo yokuthi nalo usizo. Uthi ngenza isibonelo ngokuganga. Ukuganga lokhu ngizothi umuntu ehamba ilala. Angilithandi lelinye igama eliyinhlamba. Asebenzise umuntu ohamba elala. Afike-ke ugogo nomkhulu isangoma asho ukuthi-ke ukulala, ukuhamba ulala kuyakulimaza wena nomphefumulo wakho nje ukwakhela amabhadi. Angithi-ke lento bayayibona ukuthi i-wrong. Why lingaveli pho iphupho lokuqeda? Kodwa iphupho lokuqeda aliveli ukuthi okay sesibonile ukuthi eyi kuyabheda, abantu abaziphethe kahle, nawo umoya onje. Sihlanganise lokhu iphele lento lo mkhuba lo, sithathe ngokuthi umkhuba. Ukunalokho uzofika akhulume ethi nenza izinto ezimbi, nihambe nilala. Next week usenephupho lokuthi umuntu ohamba elala akasebenzise lento. Next week usenephupho lokuthi uma ufuna abantu besilisa abaningi sebenzisa lento. Hayi leli dlozi lakho li-wrong kakhulu. Hayi li-wrong futhi nje kuvuke amadlozi a-wrong, ngiyaxolisa ukuthi sengifike kuleyo ndawo. Kuvuke amadlozi a-wrong because ubona ingozi, uyasho ukuthi ingozi. So uyaphinda futhi wena usiza umuntu ukuthi-ke akayenze le ngozi ibe nkulu. Uma ubona ingozi phela ilwa nengozi.
Mawubona ububi lungisa. Ubona ububi uphinde uthi hayibo qhubekani ngoba lento izosebenza. Qhubekani lento. Sithini-ke thina? Sithi wena kahle kahle ufunani okwenzani? Ngoba phela isukaphi lento yokuthi uzosichazela ukuthi-ke eyi mani ibhizi nabantu abaningi ulimala kanje uwumuntu, ukuvalela namathuba, uba namabhadi, yonke into iyahlangahlangana empilweni yakho, ube nje umuntu ongasaqondakali. Angithi la ubalula izinto ezi-wrong ezenziwa umuntu ongaziphethe kahle noma umuntu ongakwazi-ke ukuyibamba isimilo. Next week sowuvuka nebhodlela elithi leli bhodlela ngilitshelwa abantu abadala elabantu laba abangaziphethe kahle. Uthini? Uthi abantu abangaziphathi kahle ngoba ibhodlela likhona liwu-150. Elokuthi-ke leli uma ungaziphethe kahle lisebenzise. Next week ibhodlela leli lokuthi uma ufuna amadoda anemali. Hhayi ngeke mina labo mkhulu benu, hhayi shame ngeke. Hhayi khona kwesinye isikhathi mina ngingaze ngithi ngihlonipha impela yonke into umuntu ayenzayo as long as ingamlimazi futhi omunye umuntu. Kodwa la manga akhulunywa iy'nyanga nezangoma manje, hhayi ngizokutshela ukuthi ubokulalele mhlawumpe uma kukhona ohlangane naye, ubone leyo video oyibonile, mase ubuyele emuva uzomuzwa ukuthi uthini. Uzothola ukuthi bayenamavidiyo awu-5. Kweyokuqala usho enye into, kweyesibili kule nto ayisho yokuqala useyikhansele yonke into ayisho ekuqaleni. Kule yesi-5 akasazazi ukuthi uthini. Ngase futhi baphinde behambe beyolalela omunye ukuthi uthini. Uma bengalalelanga ukuthi omunye uthini, babuka lama-movie lawa anesidina. Lawa ama-movie kuhambe kungenwa kuwo ehlathini, kukhuluma amazwi ehlathini. Asiphiki ukuthi zikhona izinto ezamanga eziyimfihlo esingeke size sizazi, kodwa zikhona ezinye izinto nathi uthi nje ukhuluma phela ngeke sithi manje-ke ngoba uyisangoma ugobela inyanga ngesisho ukuthi unephutha uma wenza iphutha. Zikhona ezinye izinto othi uyakhuluma nje umkhulu nogogo ubone ukuthi hhayi umsindo lo ubanga umsindo. Iyafuneka inhlambuluko uma ngabe yini inhlambuluko. Lento yokuthi bona abake bezicwecwe beyihlole ngokwabo ukuthi lento abayenzayo isayiyo yini. Ngoba nje lento yokusabisa manje yomoya obumnyama ukuthi kwenzeka ukuthi izinto ezimbi zodwa, kodwa nikhuluma ngokuthi sihloniphe abantu abadala. Hhayi akuze kuba lula phela ukuthi omunye umuntu ahloniphe into efana naleyo. Usabathe uyangena online ukhulumela ukuthi iy'cubu zomuntu, kuthathwe iy'cubu zomuntu. Abazali bethu laba ababezenza lezo zinto lezo, noma izinto enizithola manje ngoba seniganga seniy'qhubekela senenze enye into eseceleni. Hawu, ayisekho nje indaba yokuthi siyezwa ukuthi okay lokhu kwakusetshenziswa mhlawumbe kuyisihlahla esitheni nani nokunye-ke nje okuzoba basic ukuthi wonke umuntu akakwazi lokhu. Kunalokho iy'cubu zomzimba, angazi ngosho kunjani, izinto ey'dark zodwa iyasabisa lento. Bekungcono nje ukuthi umbono wami, ngiyazi sengiphumile kwi-topic. Umbono wami bengithi bengilalela nje izangoma kakhulu kulezi iy'nsuku. Angilaleli ogogo nomkhulu kaningi. Kuya ukuthi mhlawumpe ngijwayele ukuthi ubani ozoba live ngesikhathi esithini, nami-ke ngihambe ngiyobuka ukuze ngilalele ngaleso sikhathi. So le show yaGogo Skhotheni yiyo eyenza ukuthi nginake ukuthi bathini abanye, because vele abazobeka imibono or be-ede abanye abenza umsebenzi ofanayo noma banesiphiwo esifanayo. Kodwa bengibuka nje ukuthi why ekhaya phambili bona bengaze bey'thathele ngokwabo ukuthi lokhu kungokwethu, sizokunika ingane yethu, asiqinisekise ukuthi kwenzeka kahle konke.
Ukunalokho uyaphuma uhambe uye kwenye indawo, uthola ukuthi usulaphaya sebeyakhalaza abanye bethi bebe-abuse, abanye bebengayiqondi into eyenzakalayo. Kanti ukube bona bebekutrain-a nje ngendlela yabo ngoba vele yinto le yakho nabantu bakini. Bekubonise-ke lokho abakubonisa khona. Manje ngithi abantu baswela ulwazi baya online, baswela ulwazi baya kwisangoma, baswela ulwazi baya kwinyanga. Nofuna ukuganga-ke usebenzisa lelo thuba lelo, agange. Ngoba bakhona nje abanye uhamba umuntu ekade eyofuna usizo, ithi simbona laphaya inyanga seyibonela intombi, imdobe khona lapho. Abanye betshela ukuthi lo muthi lo sowufaka kuwe emzimbeni, bekhumule. Sasibona la le show eyenziwe uBishop Makama, sengikhohle ukuthi ibizwa ubaba wakhona ekhumulisa omama. Ubona ukuthi angithi injani lento? Yabo umuntu uma exakekile phakathi kokuthi ulufuna kuluphi usizo, kungaba umprofethi, isangoma noma umfundisi, banendlela yokudlala umqondo. Banendlela yokwenza ukuthi kufanele ukuthi uma bekhuluma nawe bekufaka ukuthi usabe. Mase usaba yonke into usuyithathela phezulu, uyavuma. Angithi u-desperate. Ukubona nje kulamasonto lawo ukuganga kuwona ukuthi isikhathi esiningi uma abantu sebeqala sebekhipha imali le ephezulu basuke bekhala, zibuza ukuthi kwenziwa yini lokho. Ufike banese, angithi abantu ba-emotional bonke. Aganye-ke emizweni yomuntu, akhulume lezi zinto eziletha usizi, akhulume. Uthola ukuthi into ayishoyo njalo lo mprofethi yinto nawe oyibonayo ukuthi iyenzeka, sihleli kabi ezweni. Akhulume-ke, aqale-ke naye-ke ekhale-ke, aphephethe le mic yakhe. Ngesikhathi sephephethe i-mic, le nto ayithumela kubazalwane iyababamba nabo sebeyakhala. Ngesikhathi bekhala seyaqala-ke imali iyaphuma. Khona uma unganakile awunakile, kodwa uma unakisisa uyabona ukuthi khona into ewugcobo ekhona embi, and leyo nto umoya omubi. Isebenza ndawo zonke, isebenza kubafundisi, kubaprofethi, inyanga, izangoma, kuyagangwa abanye. Ngibala-ke laba engibabone online, ingoba bona sibathola online, hhayi kusho ukuthi ngoba nakhu sekuyibo abagangile. Bagangile abanye ukuthi abadumile, abaziwe. Abanye sizwa ngoba sekuthiwa baye enkantolo, ubambe ingane, ubevalela ingane. Uyibuza ukuthi umuntu engizothi uspecial, onesiphiwo, yini le mkhiphayo kule nto akuyona agxume abambe igane. Uyabo? Into esixakayo. Hhayi, bekufanele yona kube yalungiswa abanikazi bayo ekuqaleni, ukuze manje umuntu engathathi noma yini afunzwa yona online, ngaphandle kokuba online, ofunzwa yona nje noma usubhekene face to face nalo ofuna usizo kuye. Nomuntu-ke naye-ke kuyasiza ukuthi naye eyibuzisise into. Into ongayiboni ubuzisise. Ungabi nalento yokuthi hey, kuzoba ngathi ngiyadelela ngoba inyanga, ngoba isangoma. Into ongayizwa awuyizwa. Uzosizakala kanjani uma ungafuni ukubuza ukuze wazi ukuthi uyokwenzani? Uyohamba uphethe izinto ongazazi ukuthi uphetheni ngoba ufuna ukubuza. Buza, ngoba ekugcineni impilo yakho le. Ungathathi ukuthi uthatha usizo nje. Uthatha usizo olunjani? Buza. Inkulumo oyizwayo ukuthi ayiwizwisisi kahle, buza. Lokho okukuthintayo nawe ukukutshela ukuthi cha la akusikho, kulalele. Ngoba kwesinye isikhathi kusuke kunjalo. Hhayi ngisho ukuthi lokhu-ke okwenzondo-ke uzwe ngikhuluma abantu bethi hhayi ugogo ubani ngoba bemzonda bemdicelela phansi. Mina sengisho wena uwedwa. Into yokuthi umuntu uma ekhuluma uyibone ukuthi nje ayikho, isikhathi esiningi isuke ingekho. Ukuthi wena usuke ungayithembi ukuthi ngempela lokhu okuzwayo ukuthi hayi bo, amanzi nopharafini, ungakulaleli. Injalo-ke into. Ngisho nje ukuthi kube
ingabe ihamba kahle ukube nje umuzi nekhaya abantu bakhona yiba beqinisekisa ukuthi la esimvusayo nesiphiwo sethu siyazenzela thina siqede ngaye, ngoba manje ugcwele nemidubulo and imidubulo-ke isuke angazi ukuthi kwenzakalani. Into okuyiyona yona ayivamisile ukugqama, ayigqami. Angazi ukuthi yenziwa yini leyo nto. Le okuyiyona yona ayigqami. Le eyamanga-ke nembi, into embi neyamanga ave ihamba phambili. Angazi ukuthi kwenziwa yini, kodwa sezinto edaliwe-ke. Ya, ngisezoqhubeka-ke ngenze i-review Gogo Skhotheni, but into engiyibonayo bebeyidlalela nje indaba kaSibusiso. Ngiyabona ukuthi manje usefuna ukumala ngokweshow, uzobe emala, kodwa masibheka ngathi vele akakaze bathandane. Sengiyibuza ukuthi abantu abadala-ke bekuthiwani ngabo? Kodwa imali bafethu, imali ayikho, imali engekho. Mina sengibuka ukuthi phela nakho uSibusiso usezokwaliwa manje ngoba vele ishow isiyela emaphethelweni. Okusho ukuthi-ke nabantu abadala ba-brief ukuthi-ke sizokwenza kanje kule TV show. Akunankinga-ke kodwa laba abadiniwe nixole. Thank you so much for your love and support. Don't forget to subscribe if you haven't subscribed. I love you and appreciate you. Bye-bye.